ngibingelele abalandeli bomculo enhla nasenzansi eningizimu nasenyakatho. Unibingelelayo uSiphesihle Mkhize odume ngelikaMlungu emculweni kaMaskandi. Nginethulela le video le ngenhloso yokwethula iCD yami entsha esihloko sithi Isothamlilo. Ngiyathemba kakhulu nizoyithokozela. Ngiyacela ningichase kakhulu njengoba ningichasile kwedlule esihloko sithi konke kuphelele. Ngiyathemba nizojabulela nje kakhulu ngoba inehloko ezahlukahlukene. Ujabulile, udabukile, yaduduza. Kuyatholakala nje konke kiyo le CD le. Ngiyacela ningichase kakhulu. Izotholakala ezitolo, kwabangafinyelele ezitolo izobe itholakala kimi. Ngizoyifaka inamba ukuthi izotholakala. Ake ngidlulise ukubonga kubafowethu engisebenzisane nabo, ubhuti uSithombe Somshado ukaHlonipha engiphishanishile kwezinye zey'ngoma. Ngiphinde ngibonge uSibusiso Mfowamchunu engibekha naye ushaya indlela yokuqala. Ngibonge kakhulu nakumphathi wami uBaba uPhoza ngokungixhasa kwakhe. Ngiphinde ngibonge abafowethu engihambisana nabo abangisiza kakhulu lapha eGoli, uSihle Mfowamkhize noFana Mfowamkhize. Ngithande ukucela kakhulu lapha kubahleli bemicimbi ukuthi ngiyacela basikhumbule mangabe behlela imicimbi ngoba iy'nsizwa engihambisana nazo ngiyathemba zingabajabulisa kakhulu abantu ngendlela eziperforma ngayo. iCD yami izotholakala mhla ka-31 May. Izobe itholakala eDakota. Nenamba-ke ngizoshiya-ke ey'nkundleni zokuxhumana ngothokozane uMlungu Mkhize kuFacebook. Yabo. Kodwa umono wami emhlabeni, kodwa khona bazongizonda laba basebenzela uSathane ukubona wadalela umuntu. Kodwa umono wami emhlabeni.